baba wami. Kanti izolo ngufuna kade ukathunga izolo. Hayi izolo ndoda benkosi indawo man. Asokudla ikheke lokho izolo. Nga. Anitona de birthday Alex izolo. Ngufone wabaphi ifoni Ana lutho anti phela lathi network. Lathi network. Yazi ukwenza njani? Kuyaphuma ibhethe emuva. Nalo ngisitshela into ayiziyasukelana la Kade kuzathi kanti lutho. Salibonani. Ya Sibanyana. Njani? Siyaphila. Babhuti ngicela ukubuza lapha. Isitop sami ngasithola ngaphi ara? Hayi stop sign ziningi wena. Stop sign ziningi. stop sign manje asibazi Nakona la stop sign lesi. stop sign ziningi. Okay, so yona i-rank yama-Uber ngayithola kuphi la rank? Rank yama-Uber. Yeah. Hayi uJanuary. Hayi wena usithi ufuna imali, khuluma nathi ukuthi hayi ngicela nami 10 sizakunikeza ngoba kunguJanuary kunje nathi sidlambele ngoJanuary sidlule mntwana. Angitshongo njalo ukuthi ngifuna. Dlula mntwanyana. Anto ufuna stop sign ziningi le. Stop sign ziningi.